Wesisi, yabona-ke nje sengikulalelile kwanele uloku ubhizi la uloku uzehlisa umoya lokuthi uyangihlonipha, ungihlonipha. Angiyena uJesu mina ngifuna ukuhlonishwa. Uyangizwa ukuthi ngithini njengoba uthi awufuni ukukhuluma nami mina ngizokhuluma-ke nawe. Angazi ukuthi yini inkinga yakho. Uzongilalela-ke, uzongilalela. Lalela sis, lalela. Yabo iyangicika nalento yokuthi ngilokhu ngikhuluma nawe la efonini ngoba uyigwala. Ngihlezi ngizama ukukufonela, awufuni ukuza, awulibambi ucingo. Mangithi ngifuna nje ukuthi mina nawe sikhulume-ke njengabafazi ngoba phela mina nawe sabafazi njengoba sibange indoda eyodwa shuthi mina nawe sabafazi. Unanesibindi futhi sokusho ukuthi uyangihlonipha. Uhlonipha nguJehova yini mina ngifuna ukuhlonishwa. Sisilalela-ke mina ngikutshela. Indoda yami kuyimanje imali iyayithatha ispenda nawe. Because wena umhlonipho omkhulu wena. Ingane yami ayisadla ingane yami ayitholi izinto zayo. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngikhuluma nendoda yami, ngikhuluma nawe, ngifuna ukukhuluma nawe umfazi. Ngiyenze nami ngifuna ukukhuluma namadoda, mina ngifuna ukukhuluma nawe. Ngithi mina ingane yami, umuntu wami, ubaba wengane yami baba aphiwe uphilana. Ingane ayisayithola imali yayo kokuqala nje lokho. Ngoba khona wena-ke mama omkhulu ohloniphayo. Nganoma umama umfundisi yini njengoba ungitshela ngihlonipha la, ungikhulumela udoti, ungidakela. Lalela-ke, into engifuna uyenze, ngifuna uhlukane nobaba wemntanami ukuze ikwazi impilo yethu ukuqhubeka impilo njengasesimeni. Ngoba yonke into endlini kuyabanda kungenxa yakho ubaba wengane ngisho izinto azenzayo endlini akanasikhathi, unesikhathi sokuthi ayophuza noma enyamalala nje usuke enyamalala nesikabela sesiwuwela nombhiliyana. Ayikho into ezonyamalisa yimina vele indoda yakho fanele ukwazi-ke sisi ukuthi indoda yakho iyabanda nani nani. Ngoba ayisebenzi, awuyisizi. Ubani ongasebenzi? Hayibo, yazi bhuti yabona, yazi iyangicika lento ukuthi ngihleli la, ngicika lento ukuthi ngihleli la. Ubani ongasebenzi sisi? Asineke, kwenza lento ehlazi uyenza ukusineka, ubani ongasebenzi? Indoda yakho sisi ayisebenzi. Ubani ongasebenzi? Sisoma ngabe uthi uqonda ukuthi uphilana akasebenzi. Ayi ma usaphothwa yimina kanye nomndeni wakhe. Into yanini leyo? Into yanini breadwinner, into yanini leyo? Ngawuthi uma ucabanga wena indoda yakho mhlawumbe imihleli nje kukhali yaphela usuke endlini kwenithini. Usuke off phela uyimanager emsebenzini uphilana usuke off. Mehlele endlini usuke off. Uyabuza ntombazane ubila off nje. Into yanini leyo ukuthi uphilana ngasebenzi-ke mama ngoba phela wena umama umazi kakhulu. Into yanini sekufa ukwazi lokho, into yanini engasebenzi-ke? Ivela ngumama mina engazi kakhulu indoda yakhe ne-3 months ingasebenzi ngokutshela isisi ngoba ufuna ukwazi. Ngithi ngiyakuhlonipha kodwa ngathi awuyidingi le nhlonipho yami ngiyabona. Phela nasebenzi. Okay, ngicela ukukhuluma nawe kahle sisi, kahle nje like uphilana akasebenzi. Usisi ukhala ngokuthi ingane ayondliwa, wena uthi wena usupport umndeni ongithatha ungibeke ezikhiphani la.